Sondela sikho kude. Yeah. Usibani mama? Beauty Jongani. Mpho. Beauty. That's my second name. Beauty. Da kanje. Jongani. Yep. From where? Northwest. Ufike nini? Ngifike last year July ka 11. Ubufunda Bengifunda year 2024 I was in matric, and then year 2025 I was home applying for different institutions. Wawuphasa matric? Yebo ngaphasa matric. Okay. And then do you mind ngenzela ivideo mfethu? While we are talking. Ngizocela nje ukhulume nje uflow nje ukuthi Mpho Beauty Jongani. It's your name yakhe? Na 18 ngithena 19. It's a kind of like the SO as well. Okay. Come Yeah. Okay. What's motivated you to come here, Mpho? What motivated me to come here is actually Jesus Christ. Ukuthi ngizofunda imiyalo yakhe nentando yakhe nokuthi ngizozwa ubizo lukaKristu ngempilo yami ngoba mawusindiswa as umuntu uyabizwa ku-salvation kuNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu ukuthi uzofulfilla ipurpose yakhe ngempilo yakho. So lindele ukubuyela nini ekhaya? uNkulunkulu yena uzongitela ukuthi ngizobuya nini. Ngiyabonga. Okay, ngicela sithule omunye. Uyiphozile sisi? Ngojabulile sibuya. Okay, qhubeka nje ukhulume iminyaka mingaki? Ngiminyaka 44. Okay, ubuya kuphi? La kaMaphumulo. Ufike kanjani? Ngifike kanjani? Ngiwakhona khona ekhaya. Wena uzalwa uma? Sister kababa. Usisi ka sibili. Okay. Uke wasebenza? Yebo. Usebenza kuphi? Ka education. Ubuwenzani? Nguthisha. Wena ufundisa maths? Yebo. Maths and science? Yebo. Kuphi nendawo? Efuna ulwazi enquthu. Ubuye nini khona? 2008. Ubuyiswa indaba yebandla? Manje uNkulunkulu wambula before ambulela ubaba uSibili. Ngaye ka before ubaba uSibili kwase kuyi-confirmation nje. uNkulunkulu ezembula ubaba uSibili. Ubaba uSibili as your brother? Yes. Khona umunye ngithi? Moya. From Pietermaritzburg. Ngiti? Yes. Ngaki iminyaka Hlomo? 26. PMP Yes. Kuphi ne-PMP? iLandskop. Ayihambile. Iminyaka 26? Kade wenzani for living? I did work and I also had my own company. Actually, I'm an ex-entrepreneur. Business? Yes. Ubuwenzani? A company I'm very specialized in geology consulting and commodity trading. Khona le PMP? No, the office number is Santin Ilovo. Santin Jobeko? Yes, Gauteng province. Okay, tell us about your journey. Ngizocela ngisenze lapha i-journey of Ndela bonke. 2 minutes or so. Okay. Ungipheqela kahle isiqoko. Okay. Uzoflowa nje wavele ngizokubamba ngala ukuthi ufike kanjani. Uyayibona lezi imsinde khona vele. Yeah. Angithi uphozile? Kade ngistop it. This way. How did you dela konke? Alright, okay. Nice fun. Athi ngibambele kanje. Just tell us ukuthi kwenzekeni ufike kanjani lana mhlambe nabantu abakhomentayo abanga-understand ukuthi into yenzeka la mhlambe kube clear nje in 2 minutes. Okay, 1 yes. to go. Okay. Okay, Well, Mark.
asiqale ngegama nesibongo nendawo lokhu kade ukuchaza nje kuphela. Okay. I'm Igama Nolthando Rangidi. I'm Okay, 26 sorry, years sorry, old. sorry, sorry. Okay, 1, 2, go. Igama Nolthando Rangidi. I'm 26 years old. Ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Well, ukuthola kwami ivangeli lokudela konke bengivele ngisindisiwe. So baba uSibiya ngihlangane naye ku YouTube. So kwakusesekuvele kubekile kuwini ukuthi like yayingihlupha indaba ya ngakazi ukuthi ukudela konke basically, but yayingihlupha nje. I had no peace while I was thriving in life, kuhamba kahle yonke into, ngisebenza nginekhampani yami nje nginemali nginakho konke ngihappy, but mangizwe ngevangeli lokudela konke ngabona ukuthi no, nansi into eshodayo empilweni yami. So mangidela konke ke ngase ngithola ukuthola nokujabula kade ngikufuna, ofuthi imali ayikwazanga ukuthi igcwalise. Yeah, I think that's the best way to say it. Yeah, what else? Ngicela ungibuze umbuzo.